Inkosi yasebuhleni bokuphakama unyazo lwezulu. Amen. Ngowandlovu isibongo. Ngiyabonga ithuba esiliphiwe baba Mhlambululi. Loba sigoqe esikhuluma indaba kaShembe. Kule mini namhlanje kuyisabatha lokugcina enyakeni. Sibonga umusa esuphiwe ezulwini kuba unyaka uqala uziyophela siphila. Amen. Amen. Nazaretha lo Shembe hlangene ngaye nami ngeke ngambona ngelinye ilanga ukuthi uNkulunkulu. Ngiphakathi komuzi weNgcwele wasebuhleni. Wathi ephethe inkonzo ephethe umfundisi uMlungwana komunye unyaka uzophuma umhlangano yentabeni. Wathi eshumayela umfundisi uMlungwana ebuhleni sisethempeleni elisezansi njengoba kunalezi ihlahla ezinde njengalezi. Kwase nqamuka igatsha lesihlahla lapha phezulu. Lathi malinqamuka lalehlela ngakomama ngangihleli la kuhlukana khona omama nobaba. Ngendlela elalilikhulu ngayo langafike lishaya umuntu mhlamba adlule emhlabeni. Bathi mabekhala omama lapha ngaphesheya kwase kuba khona into ethi angibheke epulpit ngathi mangibheke epulpit ngayibona inkosi isukuma. Yasukuma yama ngeinyawo epulpit ayisibamba lemgexe ifakile ithe mayibamba lavisane lami emoyeni leligatsha. Lathi mali mabasebesonde labashumali bafike balithatha baphumela ngaphandle ngase ngithi impela uthi. Ngelinye ilanga ngikhona futhi ebuhleni kuzophuma umhlangano uyentabeni eNgcwele iKhenana. Ngathi mangikhona ngoba phela mase sebuhleni kufanele sikhumbule usiyothetha amacala. Baba nobaba mkhulu. Ngase ngihamba ngiye office ngiyothenga amathikithi. Amakhehla ngisalayo. Ngathi sengifikile kulomfowethu lo okuyena owenza amathikithi. Kwase kusuka intombazane nje lapha eyintombi entethelelo. Yayisisuka kulayini yaphuma kulayini yafika kulomfana lo kulenhlasuthi le yafike yathi ngizokwenza ithikithi ngenzela ithikithi la. Yasiphenduka lensizwa siyibheka le ntombi yasithi nangu layini umuntu eshona kulayini. Wathi hayi ngifuna ungenzele manje. Yasinenge kanje nalensizwa wathi uthi awuzwana ukuthi ngithi hamba kulayini. Yasisuka iphuma le ntombi. Yahamba nje isikhatshana esincane ithe nje manje njengalapha isiwa phansi. Yathi mayiwa kwasekusondela omunye umama wesebuza wathi awuyini mntanami kwenze njani.
kwase kuphendula umuntu ongeyena lo wile. Wayesethi hayi lo unenkani, nasekhaya bengafuni ukuza la simlethe ngenkani. Kodwa njengoba simlethe la sizothi akazohamba uhambo, ahambe nathi. Thina sasingewona amaNazaretha, mina ngusibanibani umzala wakhe, sikhule sonke ekhaya. Uthi lo muntu ongasekho mekhuluma kule ntombelele phansi, uthi lo sifuna sithathele amathikithi ngoba ngeke sikwazi ukuhamba lolu hambo oluyingcwele singenawo amathikithi. Umuntu ongenalo ithikithi akagibele phezu kwentaba. Hayi yayisiba inkinga lento. Wayesethi pho enze njani, wathi akasithathele amathikithi ukuze sizokwazi ukuhamba. Wayesethi sizomtshela ke mayivuka mvuseli ke ningabi nolaka. Yayisivuka le ntombazane wayesitshela wathi wajoyina ulayini abantu bakini bafuna ukuthi bathathele amathikithi ngaphambi kokuthi entabeni. Wase ujoyina ulayini. Sathi sesisethempelini ngaphakathi sesiyonikela. Kwase kuyisuka futhi le ntombazane lokho. Isiphethe amathikithi ayo manje isiwahambise embengeni. Sizothetha amacala kulolu hambo sikulona. Engathi ngakhumbula, engathi ungakhumbula. Yathi mayisi ilapha yasilindele ukuthi siyoyibika embengeni la izofika ifaka amathikithi ewaphethe lawe ethunyiwe wona. Yilabantu abafuna ukuhamba nayo. Beye entabeni ngoba masihamba mhlawumbe ungayibona uwedwa kanti uhamba nabantu abayikho. Bakini. Angazi ke ngoba sibuye sone. Ukuthi bona basuke sebekuphi. Kwase kuyisuka futhi le ntombazane isiwa phansi, kwase kusondela umshumayeli umkhwanazi kuyona uJesus. Kwase ekhuluma futhi lo muntu ade ekhulumile eqaleni. Wathi lo akenzi ngendlela efanele sifuna thina enze ngayo. Usewaphethe amathikithi kodwa akayikhethile inkosi. Ngoba kufanele bekhethe inkosi akhethele thina. Entabeni engcwele kufanele kuye umuntu okhethe inkosi. Ophethe ithikithi ngoba kufanele. Yebo amathikithi asekho nodi inkosi asikhethile. Wathi uJesus khetha inkosi yaphakamisa izandla ethi ngekhetha inkosi sikuphakamile. Kwathiwa amen. Yanikela ithema isuka embengeni ibuya. Yayisiwa. Ithema iwa futhi bayikhulumisa uJesus ekhulumisa le ntombazane. Wayesekhuluma lo muntu wathi siyabonga. Sesizokwazi ukuhamba siyofika entabeni ngoba sekusifanele nathi ukuhamba lolu hambo. Sikulolo hambo bantwele sibhekene nalo kulezi insuku ezizale ngathi nami bengamenywa nawe ubungamenywa. Ngelinye ilanga wathi umshumayeli walapha ekhaya ubaba umkhabela wathi bathi mabeka seme, wathi omunye umama ngibone inkosi nihamba nenkosi niyilandele ngemumva kunamakhosazana ekade bamba amachopha engube emhlophe. Inkosi imile phezulu. Kuthe manifika la niphumula khona lamakhosazana yayisiyehla inkosi ihlala phansi, yasele lamakhosazana ayisendize shona phezulu esibhakabhakeni. Wekhuluma lapha ekhaya. Lento bangcwele ikhona, ayibonga Nkosi. Amen. Kulonyaka ngoJanuary uhambo lahlukana kabili mase sisehomisi. Amen. Olunye laphuma namakhosi nathi salandela ngoba sasingasazi ukwenzakalani nemvula ke hayi yayisisidindile yona. Sathi masisesegedleni sabona ukuthi inkosi ayikho la, kwangabe savuma ukuthi inkosi ishiye ngemumva. Ngase ngikhuluma nezinsizwe sasinazo sathi asiyolinda kulomuzi osesegedleni ngaphansi kwentaba. Safike salinda khona sahlala yazi yaphuma inkosi ngakusasa. Weza umkhumbi wasezulwini wazozongena la kulomuzi osesegedleni. Mawuphuma ngesikhathi inkosi sengaphakathi kwase kuphuma imoto zenkosi kuqala. Sase zixofa kakhulu le ndawo, zixofa kakhulu le ndawo, uyakhuphuka zikhuphuka kanzima udaka. Ngoba thina sasinga kule sitolo esilapha ngaphandle kwalomuzi wenkosi sasihlala lapho. Yathi mayiphuma inkosi ayifaka amanteka amhlophe. Yahamba ikhuphuka iphuma emzini wayo yakhuphuka yaze usithela amanteke semhlophe nje kuba nje emhlophe kanti iphuma. Kwakwenziwa yini ihamba odakeni engangcoli. Ingoba kahambi phansi uyalinganisa. Ayibonge inkosi. Nangu umbatha uhleli la eduze kwami behleli kanje ethemba lethu. Sabona insizwa iphambi kwethu ibhaliwe la ukuthi Dr. Banibani.
ngathi mina Mbatha liyansizwa leya isifike kokuphelela isekupheleleke la isikhona ngathi uyabona nje bese fike la yophuma eNazaretha ngase ngikhohlwa leyo nto yathi inkosi siphela ngeze uMbatha engithinta wathi mengithinta wathi bheka gatsheni nayi lensizwe ikhetha inkosi yayikhetha inkosi nejacket ebhala ukuthi doctor ngoba wesefika ukuphelela ibonkosi ngelinye ilanga masifika siphumula lapha enkatheni ngoba ilanga lashisa kakhulu sahamba singasayithola indawo ukuphumula sacishe safika kulo muzi ekuthiwa kusegameni sasesihlala ngangihamba nenye insizwa kaMkhwanazi ngapha emahlabathini sasesifike sihlala kwakukhona nje abafana abancane ababekhona lapho kuleso hlahla esafike sahlala khona sathi masihleli kwase kufika omunye umshumayeli wathi umshumayeli umngwengwe wasemkhambathini kuhleke kulolu hambo manihamba kwanda indaba kaShembe kunoma kwanda indaba semhlabeni ngoba makwanda indaba kaShembe uNkulunkulu usuke ezothi mebheka basohambeni nani bese yanibona ngoba ngenze kube sohambeni kodwa uNkulunkulu bese ngakuboni ngoba wena inyama ikhona ohambeni kodwa umoya nenhliziyo yakho kusele ekhaya wesexoxa lo mshumayeli wathi ngike ngezwe enye insizwa ikhuluma indaba endodana yami uthi thelo baba bekhuluma engimzwe ikhuluma lenkulumo wathi ukhuluma indaba kaMngwengwe ozalwa umfowabo kaMvangeli eMkhambathini wathi ke umfowabo ozala lensizwa kalona eNazaretha kodwa umfowabo omdala uyiNazaretha uMvangeli uthi cha yayikhuluma iphutha indodana yami leyo mina ngumshumayeli leli bandla kuba nengibona nje insizwa uthi kulapha entabeni eKhenani babebuya ngapha eMaritzburg kanti kuyongcwatsha umkhokheli wasenhlanhleni lezi insizwa lezi eyindodana yalo omshumayeli mabefika lapha entabeni lalineyinkungu ngalelo langa bese behamba eshona ngale ethi meshona ngale weni ethi yochitha amanzi ngakhona wangabe sabuya wesephoseka ngale wini wahambe ephaqazeka ematsheni wazogaxela ehlahleni base bebona laba banaye ukuthi hawu insizwa kaMngwengwe isisithele ngale bathi bayiqalaza bayithola ukuthi igaxele phansi ehlahleni abazi bazofika kanjani base bebuyela ngaphakathi emzini wenkosi eBamsanani bathe mabefika emzini wenkosi eBamsanani base befike bebika ngoba base bethola abagcotshwa basho ukuthi khona umuntu osephosekile lapha base befika bebika enkosini yasithi inkosi hambani emthathe nizomfica esengaphezulu lo Shembe simkhonza abangcwele mabethi bayifica lensizwa bayifica inqamukile amathambo kodwa isilele ngaphezulu kwewe uShembe useyikhiphile kodwa esemzini waseBamsanani ilo Shembe sithi uNkulunkulu ayibongozi bayithatha lensizwa bayifaka emotweni bayithatha bayiphuthumisa esibhedlela bafike bathi odokotela unqamukile amathambo ngeke impela kusalunga lutho bahamba uthi uyise ngasahamba sakuShembe wafuka wathi uShembe uzophila amen esuke selishiwo uShembeke lisuke selilikhulu kunawo wonke ngezwi lokuthi ene uzophila bathi mase bethi bayabuyela bafike bathi odokotela sazi ukwenzakaleni amathambo akhe wonke asehlangene inkosi kusenekuzwile amen
ngiyabonga abangcwele ukungilekelela kuleli thuba elikhulu kangaka esesinikezwe umfowethu Mhlambululu ukuba sikhulume ukuba le ndlela esihambayo siboneni yikuphi esikubonileyo ngoba sihamba njena yikuphi uSheba senzele khona simbone kanjani uSheba okuqele inkosana yakwazona indaba ezawona ngona abangangasi abaningi bayangazi mntwana ola ekhaya bangcwele basezelini ngizohalalisa ngizobonga uNkulunkulu ukuba unyaka emaphethelweni usiyophela akukho kube kwenzayo emzini wakithi kwaZwana phela igaba eziningi engihlangabezane nazo ngabantwana bami ngoba uNkulunkulu uyakuvinye ngabantwana ukuthi akuzwise ubuhlungu kodwa wona amathela kushembe noma imvula zinetha mntu kaJehova ngoba lezi imvula ezinethileyo nomunye zimnethile angiqonda ukukhuluma ngomuzi wakithi ngizama ukuba ngihalalise ukuthi uShembe aqhubeke abe nami ophethe incwadi la avule ihlabelelo 48 verse 14 ayivule masinyana ngoba ngiyagijima sibaningi sifuna ukuhalalisa ngokuba lo nyazi lobangcwele unyazi lwethu uyosohola kuze kube phakade ekwenyukeleni ekwehleni unyazi ohlala lukhona abangcwele ngayi ngabe khona uNkulunkulu bangcwele ufuna ithemba uthi noma zikunetha ngabantwana bethu abangenza okuhle esibazalayo kodwa wona amathela kuShembe nawe uShembe ohlale khona kuwe Lotho nje into angeke uqele ngibonge ukuthi unyaka oyaphela angcwabanga ngifane ngcwabe kodwa ngalomusa wakhe uShembe engimkhonzayo akwenzakalanga lokho ukuthi uma ulenkolela kufanele ukuthi umuntu kaJehova ube nesibindi sokuthi uShembe ngomlandela ebhini emhleni lenkolo ifuna ithemba bangcwele ifuna nesibindi uzazi ukuthi uyinazaretha wena ngoba siningi izinto esihlangabezana nazo uma siphila kodwa wona amathela kuShembe ukuthi kaJehova uhambe kahle ngasendleleni esihamba ngayo uwenze kahle phambi kwabantu abantu babone isithombe sihle kuwe bezobona unoShembe ukwazi uShembe ubekezela nothando nokuthethelela emndenini emsebenzini lapho esihamba khona wesibothethekela bangcwele ngoba siningi izinto ezisikhuba umoya kodwa asohlala sithembe sithethele kuzima Deuteronomy 28 evesini bese uyana 58 siyalulekana bangcwele ukuthi le ndlela esihamba yasihamba ngendlela okuyiyona Deuteronomy 28 evesini bese ngiyana ku 58 Yeah.
ukuthi uma ulilalela kahle izwi likaJehova uThixo wakho ukuqaphela nokuzenza zonke izimemezelo engikuyala ngazo namhla. Bheka isithupha baba. Ithi le ncwadi wothi uma uliqaphela ukulalela izwi likaNkulunkulu bese uqaphela nezinto ozenzayo kubeka baba. uJehova uThixo wakho uyakuphakamisela phezulu kwezizwe zonke ezisemhlabeni. Zonke lezi zibusiso ziyakuza phezulu kwakho zikufikele uma ulilalela izwi likaJehova uThixo wakho. Bheka isithupha baba. Ithi leli izwi lonyazi bangcwele uma sililalela sibenza zonke lezi busiso zohlela phezu kwethu ayikho imagic eboneni bangcwele. Uyakubusiswa emzini, uyakubusiswa nasensimini. Ithi uyakubusisa emzini, uyakubusisa nasensimini. Iyakubusiswa inzalo yomzimba wakho nezithelo zomhlabathi wakho nenzalo yezinkomo zakho nokuzala kwezinkomo zakho nemihlambi yezimvu zakho. Bheka isithupha baba. Ngalokulalela lezi likaShembe mkaJehova uthi umolela lezi likaShembe zonke ibusiso zohlela kithi ngoba sikwazi ukuhamba kahle phambi kwakhe. Sigcina imiyalo yakhe ngoba ukugcina imiyalo kaNkulunkulu ukuthi wenze akushoyo sithandaze bangcwele. Yakubusisa iqoma lakho nezitsha zakho zezingwa. Bese ungiyela ku58 ba. Verse 58. Uma ungaqapheli ukuwenza wonke amazwi alomthetho alotshiweyo kule ncwadi. Ithi manje siyajika manje ithi uma ungaqapheli ukwenza lamazwi uNkulunkulu asitshela wona qhubeka baba. Ukulesaba leli igama elingcwele nelesabekayo uJehova uThixo wakho. Ukulesaba leli igama elingcwele eliwunyazi kokwenzakalayo. Khona uJehova uyakwenza izinhlupheko zakho zesabeke. Washintsha manje kuhle manje selithi igama uma ungalilaleli lezi leli uNkulunkulu uyohlisela iqalekiso kimi nawe qhubeka baba. Nezinhlupheko zenzalo yakho. Nezinhlupheko zenzalo yakho ngongalaleli lelizwi leli. Izinhlupheko ezinkulu. Izinhlupheko ezinkulu. Nezihlala isikhathi eside. Nezihlala isikhathi eside. Nezifo ezibuhlungu. Nezifo ezibuhlungu. Ezihlala isikhathi eside. Ezihlala isikhathi eside. Amen. Usubangcwele ukuze kube khona esiwazi ukuba uNkulunkulu asibusise ukuba silesabe izilonyazi bangcwele. Izwi mase likhumile onyazi wolalela ngoba uShembe uNkulunkulu bangcwele. Ungabophimisela amathe izwi likaNkulunkulu ngoba uShembe ngempela uwehla emazulwini ehlela mina nawe. Ofuneka simlalele ngoba uShembe bangcwele ukhonza izinhlobo zabantu nabelungu bamkhonza uShembe. Ngoba yamasi uNkulunkulu asilalele lezi bangcwele bathi asilalele bangcwele sileze ngoba alikho elinye ingale ngaphandle konyazi bangcwele. Ngoba uma singalaleli isincwadi kovela nenhlupheko engapheli. Ungalaleli lelizwi leli. Ngiyacela abantu baJehova ukuba noma uthi mhlawumbe khona la ubusasola khona cela uba uhlele ukuba uNkulunkulu enze ukuthi ungabe sabikho kusolawo manje kuphelele bangcwele. Amen. Kuphelele akushodi ngakho ukuthi ngeke ngikhulume kakhulu ngibonile mina engicela uNkulunkulu ngicela ukuba angena senganeni zami ngokuphelele sibone lezi kaShembe luthixo. Ngoba hlushwa zingane bangcwele. Lesipho engikhuluma ngaso siphethe noma ngubani akekho engase singamphethe. Kuba uShembe ahambe labantwana bethu sithi uma sihamba emhlabeni sishiye imizi ikhona ngoba akuthembisi bangcwele. uShembe akayitshale lento lena itshaleke ngoba uma ingatshaleki imizi ayikho. Bangcwele basezulwini angizukwanda kakhulu inkozi yakhe yona yakithi kwazwana ngicela ukuthi lapha engithenya khuluma khona angangakhuluma kahle kodwa ebengifisa ukuthi silalele izilonyazi bangcwele. Okukhulu ukuthi silalele izilonyazi sesabe ukwenza okubi. uShembe azonamathela kithi. Lutho ulunyazi ngeimini esisemhlanganeni lithi asibona amathela kokulungile sikwesaba okungalungile sinamathele kokulungile. Ungahambi futhi nabantu obona ukuthi bazofaka eweni abakhulumi ngonyazi deda kubo. Wona hlangana nabangcwele. Ube ngcwele. Nkosibuseni kuzwile amen. Amen, amen.
Ngiyabonga Manazaretha ukuthola leli thuba esiphiwe baba namhlanje ngiyacela uNkulunkulu ukuthi angikhumbule nami akhumbule nomndeni owadlala noNtolo wamkhize nowakhumalo akuyena umndeni ezala mina Manazaretha sesilungisela ukuya phambi kaNkulunkulu kuJanuary ngelinye ilanga sisohambeni ngiyakhumbula sasesihleli siphumule lapha ePhalishini kukhuluma umye udadewethu ukhuluma ukuxakeka nosizi lwakho lamehlela lase liyangithinta uthi lo dadewethu njengoba ngibona ngiyintethelelo akufanele ngabe ngiyintethelelo kodwa ngabe kufanele ngabe ngisemzini wami uthi kwathi ngesinye isikhathi sokugraduate eDUT uthi nganginabangani abangakholwa basebebuza bathi hawu nawe uzograduate nokuqantula izinto zakho uthi balabela ikhuluma lento yaze yangena kimi uthi hayi ngase ngihamba bangisesaluni ngemali yabo uthi ngakwenza konke okwenziwa cha nami ngayibona ngakuhle athi kodwa uma kuqeda lokhu ngizoyikhumula lento ngoba ivumelekile esontweni baningi ke bayakwenza angazi ke noma kuumthetho ukuthi simkhohle ushembe mase siyograduate kanti hamba nathi sifunde ithi le ntombi kwathi uma bengilele ebusuku uthi basebenza abangani bami hawu 500 usungawuqaqa nje ngo2 days uthi ngase ngithi ukulinda kancane ngithi ngizoyiqaqa lesihlanu sengizoyisabathini uthi ngathi ngilele ebusuku uthi kwase kufika kwaze intathu iphethe iqomo uthi balibeke oqala lawa bathi balibeke lesibili lawa bathi lasibeke lesithathu lawa uthi wasethi ushembe behamba nenkosi uthi wasethi asihambeni siye kuyibanibanyana yena sohlangana eyibanibani sifike silinikena liqomo uthi ngempela ephusheni esibonakaliseni mangifika uthi asihlangane nenkosazana uthi ngabona yafika yaguqa balibeka iqoma uma belibeka iqoma alangawa uthi kwenzeka inkinga abacelwa ngoJanuary kuvala umhlangano kaJanuary bobabili uthi lento inkosazana eceliwe yesibili uthi kwashesha okwayo kwaphela uthi le kwacela lo muntu akangeza ukuthi baba uthi ngagcina sengicasuka uthi hayi ngayeka ngahlukanisa uthi kuloko kwahlukanisa kwami uthi ngahlala uthi ngalingwa indoda eshayela itekisi engakholwa kuleli bandla kodwa kuyasonta kubo uthi yamshela waze waqoma uthi wathi hayi ngoba vele inhlansi uthi iyangibuka nje uthi kwasekwenzeka ngathola umntwana wokuqala ngathola umntwana wesibili uthi mase ngithola umntwana wesibili siyaqala bangithatha ngoba wakhipha inkomo lento esenzeka uthi ukhipha inkomo bese uthatha umthetho usugani angeke ngikhulume ngakho ngoba ngihlangene ngakho uthi waseqala uyangishaya uthi uyangishaya uthi ngelila ngafika phambi kababa ngathi inkosi yamakhosi ngizobika umyeni wami uyangishaya uthi awu uyakholwa nyamazi inkosi uthi cha baba akakholwa uthi hawu kwenza kanjani mntana wami uthi kanti ongakholwa uthi eshelibeka udaba layo lonke wesethi ushembe mntanami umendo wakho wathathwe noyibanibanyana ingane ezeleloya ngabe ingane zakho kodwa uyakhumbula yini zifika izalukwazi zikulethele isibuso sakho somshado saphunyuka lapho ngiyeza Nkosi mina ngedwa
uShembe angenzele khona mhlambe emhlabeni ngabe senangcwaba ngoba izinto ezingehlele ngizama ukuganwa zinkulu zingaphezulu kwakho konke ngikubonile emhlabeni. Kwathi uma ngabe ngiqala ngiyolobola ngathi ngibuye ekhaya nganqamuka umlenze wonke awangasebenza ngaze ngahamba ngenduku ngiyakhumbula insizwa zami bathi zingibuza ukuthi kwenze njani ngale idoli ikuphethe ngiye kuma x-ray kubonakala lutho. Ngakuzama konke okuzanyayo ngoba impilo iyahlupha kodwa akuzange ngisizakala. Kwathi kodwa ngelinye ilanga ngilele yayisifika inkosi yafika ngithinta u-left kwasinta u-right ngoba ngathi ngilele yafika ngelula yangelula inzwani uma ngiphapha ngithi ngehle embhedeni hawu lokufa kusekho kwasinda kanjalo. Kodwa khona inkinga engahlele ngizoganwa ngoba ngathi manje ngihambise umkhehlo ngokwembesa ngase ngiqoma usuku ngathi mhla ka-3 March ngoba ngisilele ngoba ngangibona ukukhola sekuqoqekile. Kodwa kwathi mabe ngibuya kulowo mkhehlo ngangelo ukufa nami engingakwazi okwaqhama ukuyishintsha ngoshukela qhama ukuyishintsha ngezinto ngayo yonke into. Kodwa ngathi mangilele yafika inkosi esibonakalisweni yayizongena ekuthuthukeni ngayibona ngathi ngiyanikela phambi kaShembe kwesethi Shembe lengane bayibulele umthumbi kangaka kodwa uzosinda. Ngathi mangizama ngendlela zonke ukufika kubabe ekuthuthukeni akufikekanga kwala noma sekukhisha isipho ebusuku ngahlala ngalinda ngizolithola ithuba akuzange kwenzeke. Kodwa namhlanje ngisekho. Kwadlula kwabangconywana kuthe makuzofika isikhathi sokuthi ngiyasinela sengiyajamba ngoba khona okwenzeka mhla ka2 ebusuku uzokuza mhla ka3 ngathi ngishayela imoto kwavele kwamnyama yonke kwahle emini kwaku6 isikhathi ngilawa eMF kwavele kwamnyama imoto yayihambela ngakhumbula ama-break ukuthi ayibhreka yacisha cishe 30 minutes waphela ngilokhile ngingazi kwenze njani kanti uma ngisuka lapho ngayishaya straight ngafika endlini uma ngifika endlini kwase kuyangiqala lokufa kwakhona into ekhuphuka la enkabeni yakhuphuka yafika emaphashini yayisiya ngehlukanisa ngabiza umfowethu omncane okugcina ngathi mfowethu ngiyabona ukufa sekufikile kodwa ngicela ubheke angibala ngabheka ubheke ingane zakwethu nemoto ngoba makodwa esekubo akukho engangakusho ngayo wezobona na njengendoda. Ngase ngithi mfowethu kuneza umNazaretha wami ngoba ngase ngizwe ukuthi hayi vele sekufikile isingezansi ngisasizwa sengizizwa nganhla kuphela mangithinta ngezansi ngisezwa lutho. Ngase ngiyalala uma ngilele lapha ngapha makhona ngangizibona ngembili omunye ngathi ulumile omunye ngathi ulele phansi ngaphaphama ngimanzi te lapho kumanzi umbhede ngaphaphama ngavuka ekseni ngawathola amanzi ngifuna ukusebenzela ukuganwa ngavuka ngathatha imoto ngithema kwaMayimayi kwase kuyangiphinda futhi lokho. Ngakungiphinda ngingede emotweni ivaliwe amawindi lapha engapha khona ngafona insizwa kaNzuza leshaya uphiyano ngathi wenzuza kuphi wayothatha nayo imoto usebenze ngoba wathi awunamoto. Ngathi ngelanga ngimnikeze ngale imoto ntambama kwaku6 wayesiyangifonela wathi hayi wedla sebengishayisile bangene ngemuva. Ngavuka lapha embhedeni ngingenala namandla ngelukuluku uthi washayisa udriver wetekisi wabaleka wamshiwa ubhaka iteksi ngafika ngamkhipha phakathi lapha apake khona ngathi awukwazi ukushayisa imoto angiyazi inkanasi kina ngoba phela anginawo leyo uqhumayo Shembe wangiyekisa lokho uMnazaretha angisakuphathi nganginakho komthetho ngakubuyisela emthethweni ngoba ngikhetha inkosi ngasinda ngidudula umtehlo ngidubula ngiseduzane kanje ngabona lento izongiphazamisa ngoba isibindi nginaso noma ngihlonipha angiyibuyisele emva kubelungu. Ayikhipha le ndoda sahamba sobhalisa eJohn Foster ngakusasa babuya bawukhokha imali yeindleko ngahlanganisa noma ngayikhandanga imoto ngaleso sikhathi ngoba ngangisaxake ngifuna ukugana. Ngathi ngilele ngisakhathazeka ithi awuShembe imoto nginganikeza umuntu la seyifika inkosi Moyizela yathi ukufa kwakho sikhiphe ngemoto. Ngadela. Kophinda kuthe ngizoshada kwakulesithathu ngilungiselela umshado khona inkomo ngangithi ngizoyisebenzisa kodwa kuthe mase ngiyibona ukuthi seyimithi kakhulu seyizozala ngase ngifuna umuntu ozoyishintsha. Base bengikhomba abantu abaseduze ukuthi khona ubani unenkabi banenkabi ngase ngiya khona ngafike ngayibona inka ngathi uma ngabe ngibuya ngiza kule nkomo yagcuma uhafu iza kimi yasishayeka phansi ayangabi savuka indlela kokubukhulu ngakhona. Ayisengena uMnazaretha eshintshana ekhaya ezothandaza ngiyawubonga lo mthandazo zafika lezinsizwa zaseSandanezwe
zafika zathandaza umshado ungakafiki lehla idimoni wadlula ngashada mina ngingekho nakuba ngcono ushemba ngazi ukuthi uNkulunkulu ubambe ngalo umphefumulo ngoba kwaphilisa yikho nelilodwa ngelizayo kodwa ngiyacela uNkulunkulu angikhumbule ukuthi lokufa ayakadede manje ngikwazi ukusebenzela ikwethu ngikwazi kwakhe ikwethu inkosi usenizwile amen funa indlela